Umndeni, abangani, abesebenza nabo kanye nohulumeni wesifundazwe iGauteng bebezovalelisa okugcina uTukulu Magesh Shabalala. Abasebenze naye kulomkhakha bathi ulethe olukhulu uguquko empilweni yabo. I wailed like a little child this week in my wife's arms. It actually dawned on me and I said to her, "Sweetheart, I'm sitting in front of you today because I met this man." Ngizomkhumbula umngane wami, ngizomkhumbula umfowethu. Hayi mina ngedwa, sonke, njengoba ngishilo ukuthi eSouth Africa continent silahlekelwe. Umndeni uthi uTukulu ube umuntu okhetheke kakhulu. Kunzima ukwemukela ukushona kwakhe. You left us beautiful memories. The conversations about you remind us how lucky and special as a family we are. In the past week, I've been asked to describe who my brother was, what my favorite memory of him was, what kind of person he was, pick a couple of words to best suit him. But I had none, because how do you describe a man who was just out of this world, a full-on character, crazy, unpredictable? You can't describe Tukulu, you had to experience him. Uhulumeni wesifundazwe eGauteng uthi uTukulu ubambe iqhaza elikhulu emkhakheni wezamaciko nokuthuthukisa intsha ngamakhono. Magesh was a great artist that inspired so many young people. He was a lyrical beast, an ambassador for our province, our country, our continent. uTukulu nophinde aziwe ngoMagesh wazakhela igama emculweni ngeminyaka yo-1990s ngokuba yingxenye yeqembu lomculo iTKZ elalibandakanya yena, uKabelo Mabalane kanye noZwayibala. Wedlule emhlabeni eseneminyaka engama-46.